Wayidela, wayitshontsha inhliziyo yami. Yazi wena uyisela mama, yazi wena uyisela mama, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle la kuwe laviye, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle la kuwe dali. Sister, cela ukukutshela ngonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela ngonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela ngonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona, uyiplayer, awukaze wagive up, bewulokhu ngithanda. Bengirabhela bethi ngiyisoka lamanyala, ungibambe ngisephutheni but still ubungixolela. Bengikhulume kabi bese ubuye uzongixoxela. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifoni nani, mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena phela owazi ukuthi mina ngithandani, ngiyisoka lakho phela mina wedali. Mangalahla wena ngaba ngizazi ngifoni nani, mangashiya wena ngaba ngizazi ngidingani. Wena phela owazi ukuthi mina ngithandani. Uyini ngani? Oh, basho njalo. Wena uba ngabo 12. Ngimangalele wena anti. So early kanje. Ungene. Ngingeni namhlanje. Wena? Eish, hayi mina sathathe leave. Mina ngifana ngiyolungisa. Ubona nje la kunjani. Ngakho nje ubuye early now. Ayikho inkomo yabuthongo. Hayi. Ubomve lapho vele. Angazi cause ngiyabona nje indlu. Hlale lethu loyo. I-transport yakho vele beyikhona. Angazi ukuthi wenzani. Na. Hayi. Uyenzani? Akafuni ukulala. Nini imile i-transport? Nini imile i-transport? Akafuni ukulala. Uzosukela umsawusele. Usulele wami. Hey lele. Wena. Eh eh. Hayibo. Awuvuki, awuvuki. Awukade Vela awuvuki. Transfera yini yini? Ah, uzama 100 rand. Hawu. Ah, buyi buyi buyi. Mina. Hawu. Hawu. Okay, sharp. Uwi. Ah ah ah. Hawu kodwa ke hawu. Oh, Ngizokusendela ke. Okay bye. 100 rand kuba right. Hawu baba ke. Hawu. Uyafunda ufunda. Uthi mina ngiyobheka Ngicabanga yami ngiqhubeke. ingane. Yebo ngingafuni ilanga phela sise kwasekuphumula. Inhliziyo yami, yazweni uyisela, yazweni uyisela, yazweni uyisela, wayitshontsha inhliziyo yami, helele mama, helele mama, helele mama, helele mama, helele mama, wayitshontsha inhliziyo yami. Alright ma. Alright. Hawu, bekhathaza ukufunda uhlala etafuleni. Hayi aningilandi. Nangoke. Ah, hawu ngeke nda. Imoto zikhona. Isikhathele. Hawu. Adoro petrol. Awusulwa mapho. La ngihlala bodokotela. Iyasulwa mapho. Right kodwa ma. Right. Abasakhulumi. Ayizwa bona. Bayenzani yabafundisi? Ah, wenzani? Hayi. Hayi jabula ufika ngathi ingane encane nayo. Hayi. Hayi. Ba-check. Akusakhathalanga yini ngangikhathele. Ah, sengizonya. Lala bantwana. Ungazonyazela mama, la msindo lezo ngane kulaleke nje. Hayi. Zona. Sanibonani ekhaya. Hayi Mandela kunjani? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami baphethe kahle kodwa. Awu angiphumuli. Oh. Hayi angiphumuli shame. Asho futhi lutho nje. Yo ngikhathele. Qina abantwana ngapha. Yo hayi kuningi. Yo, abantu ba-right-ke. Yo Baphethe kahle bathenge nama-snacks. Nasaxoxelana ngani zabuka abagadi. Okay. Yes. Hayi ngikhathela kahlale lapha dlala. Uyakhopha kodwa ngala. Hayi bo Mandela sangikhoni. Yo, ngiyiwani, yo angikhoni hayi. Hayi. Phela cabanga ngimasa ngibuyele emsebenzini. Kusasa nje ngiyabuyela. Yo, Senza azingabe njani? ngicabanga nendaba ukuthi mhlambe ke sithole umuntu ozabagada. Ozawusala ney'ngane yazi. Usho nje. Ukuthi angazi ngithi ubani wena akekho umuntu omcabangayo mhlawumbe abangani bakho oma-relative nje. Ngicabanga uNdwazi Uba uTuruvi because vele akayenzi ulutho uhleli lapha ekhaya nje. oh uyamthemba? Uzasala nabo kodwa. Uzosala nabo. Hayi, Ucabanga kanjani wena? Ngizame mfonele sizwe ukuthi uthini. Because sasi Angithi vele kuzomele ukuthi sibonisane ngithi nabo. So ucabangani ke wena? Mina ayikho inkinga as long nje azosala ney'ngane mina nawe isambe. Right. Because vele yawuze uyafunda mina ngizoya emsebenzini yabo. kanye futhi nobaba ngapha. Nakhona ngibuya ngikhathele nawe uzobe uyikhathele. Obvious Yabo. uyazi sometimes mina ngiyangena ebusuku. Night shift ngizenza njani? Amzame mfonele. Mama. Ya ngicabanga kanjalo manje ne Eh, Yo. ngizabakata. uzoba kade? Mm. Okay. Yo. Ngiyabonga. Othi ngingenza i-call again. Yes. Ah, nabahle kahle. Hello. Yini ngifuna ukulanda mamkhulu? Ah, Yo. Ngifini. Wazi mama. Wazi mama. Ah ah, ngipha. Ah ah. Uyahle. Excuse. Oh, ngiyamthola. Hayi yini manje ke? Uyaphapha mntwana. Ukhalela? Uyakuhlula uma. Hey! Uyakuhlula uma. Ah, Eh, uyapha. Ha, wavele wathula. kusho ukuthi yini ungafuni. Usala nomamkhulu angithi wena awukho emini. Ngiyamthola uTolofa. Uthini uyabona? Awu. Washo vele ukuthi ngisabuza. Mina Awu. abantwana abangifuni shame. Hmm? Abangifuni bayenzeni? Awu ngani nawe? Hey. Awufuni shame wakho. Kusasa, yokusasa mina ngiyangena. Ha, at least makavumile shame yazi. Sengikhululekile. Umthoko samtshela makabuya. Ya, yena uzomtshela. Hayi. Kusho ukuthi sala nabo ke mina ngiyopheka. Yenza njalo. Abangifuni. Yenza njalo. Sathi ngithi. Hayi. Ngizosala nabo vele. Okay. All right. Awufuna uma wena? Awufuna umamakho? Eh. Hayi bo. Hey boy. Yo. Sophela namhlanje. Thuma khona la. Sanibona. Sanibona. Bafana balekhaya. Basaphumile. Wemsele nobani? Hayi, masosana nabantwana. Hayi, kusuka nini? Ngicela namhlanje. Satshelwa. Abanitshelanga. Hayi. Hawu, mina ngithi niyazi. Ngoba ngithi bahlala babhizi naba bese bangicela ukuthi bacela ngibabhekele abantwana. Hayi, ngiyamangala-ke ngithi bangase umuntu elosana nomntwana mina ngikhona ukwengane. Hawu, mina ngithi mhlawumbe banivumeleni. Ngithe ukuthi mhlawumbe nivumeleni. Asazi lutho. Kakubi. Bazobuya nini bona? Angazi yazi bona ngoba benginamanga ngempela uma ngathini. Benginamanga ngempela. Baphethe kagogo wakhe, baphethe ubuthongo. Intombazane yagogo. Intombazane yagogo. Intombazane yagogo bantu hawu. Sokwatiswa yini? Eh? Awuphethe ubuthongo. Sophethwe ubuthongo. Thula-ke kithi bo. Ilala ke kulali. Ha, ebo. Thula, thula, thula. Thula. Kwatiswa yini kodwa? Unjani? Eh? Khalelani mzukulu? Futhi ndoda ngathi uphethe ubuthongo. Umphethe awudala avukile. Lala. Lala. Lala ntombazane yagogo. Lala, lala, lala. Phephisa phela, phephisa, phephisa, phephisa. Lala. Bona, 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 bona umfana uthule kamnandi kanjani uyambona? Bona uboy uthulile. Fani fani. Fani wagogo bo. Bona hayi nayi Stop lo. ngibonaka. Lo stop kabi lo. Lala phela ngoba ngiyabona uphethe ubuthongo la. Ayihlanya leli. La la. Yazweni uyisela wayitshontsha inhliziyo yami. Yazweni uyisela mama, yazweni uyisela mama, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle la kuwe laviye, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle kuwe dali. Sister. Cela ukukutshela ngibonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela ngibonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela ngibonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona uyiplayer. Awukaze wa give up, bewulokhu ngithanda. Bengirapela bethi ngiyisoka lamanyala. Ungibambe ngisephutheni but still ubungixolela. Hayi, sanibona ekhaya, sanibona. Sacela ukuzokukhumbula la. Hayibo khululekani bomakoti, ningasondela. Okay, ngicela ubeke. Sorry baba. Hawu, njani ndodakazi yakho? Baba njani? Hayi, sikhona. Sanibonani. Sedwa uhlala. Hey. Umsebenzi makoti. Yebo mama. Ngizobe ningitshele kahle ukuthi kungani nilanda umuntu le ngaphandle emzini. Yazi ngathi Azothatha izukulu zami la mina ngikhona. Yazi ngingatshela ngathi lutho. why nenze njalo? Eish, eish. Ngizwile ngempela ubuhlungu mina bokuthi ngifika la endlini ukhona udoroti uthi ugada abantwana. Ngimthola kanjani umuntu ozogada abantwana mina ngikhona? Siyaxolisa mama, ngithi besicabanga phela ukuthi nawe Hawu. Ngikhipha imali. Somdala and futhi aw cha, hayi kanjalo. Ngimdala for ukugada abazukulu bami mina. Hayi, bayahlupha labantwana ma. Bakumele bahluphe bani uma bangahluphi ugogo wabo? Angithi mina ugogo wabo. Siyaxolisa ma. Siyaxolisa ma. Sesengikwenzile. Kodwa ngithi ngama weekend bazoza kuwe. Oh wena mhlawumbe uzoza la. Hawu ma. Ngiyanika kodwa nje. Oh, shame. Ni open to Ma. Yabona manje ngithola umuntu ozopheka kuyasidla izinkwa. Mina la ngiyafunda ngapha, uMamkwena uyasebenza. Angimbonanga umuntu mangena umthoba. Hawu. Eh, ndoda. Hawu. Akusafona. Hawu. So akusapheze nje. Yaphila thana. Mhm. Hamba kahle. Hayi, come on. Hawu. Lethu. Right. Yini? Yo amakota la kakho. Ah, time. Lapha Kubhizi. ipapa. Kubhizi angilamba. Mara no esithi sani musilana. Hayi lathi sesiyadla Ah, hayi usothina ukuba ngumoya hayi. Hey, inkinga leyo already. Udoroti besenzela nje ukuthi sidle la. Hayi siyabonga. Manje nenziwa yini ukuthi niqashwe umuntu wangaphandle kodwa ekhona unkosikazi? Ah, siye sayikhuluma loo ndaba leyo. Sobe sacabanga ukuthi hayi. Siyindawo intombi yendawo kufanele iphumule. Hayi bo ngimdala mina for abazukulu bami kodwa. Ah, two. Futhi ngihleli ngingenzi lutho ngijika nelanga. Two already. Ngabe ngikhulisa abazukulu. Ngiyamtshela uma ukuthi Two. yo bayasuka. Yabazi manje abantu. Hayi yo. Hey, already. Ibhizi la. Kodwa kulokhu uya kahle la ekhaya. Hayi kahle. Qhubeka kahle kodwa. Kodwa yabona sabakhulile nje. Hayi. Bayazama abantwana. Ah, so sikuboleka. Akukhona sasiboleka simboleke nje. I-weekend eyi-one. Weekend. Hayi. Ha, uzobasutha. Washuthi Mina uzaholela la. ngiyojabulela lokho ke nje Uzobasutha. ukuthi nginabo. Laba. Hayi uzobasutha. Hayi. Bakhala njalo. Hawu sabaze bangaka ningakaze nimbolele nje. Hayi. Shuthi nje anifuni nabo. Sithi zonisurprise size sesithenga imoto, size nisurprise ngemoto. Ah. Lowami nje loyo. Wakho. Yezwa. Ngiyahlupha yo. Bakhala njalo. Uthe wadla kodwa yena. Ngicabanga lo. Hamba kahle kodwa ekhaya ulethe. Hey, khamba kahle ukuthi sibulawa isizungu nje. Kumele bengimtshela. Sesijwayele umsindo kungasekho lo msindo obuhlala ukhona. Ngibatshela ukuthi bekuliwa kodwa bayasikhumbula manje. Hayi bekuliwa bo. Hayi hayi hayi. Azakukhumbula kamampela. Hayi, umsindo waya Manje waya. la sengithi. Sekuyaliwa kushana Umuntu uyafa ngemthanyelo. isizungu. Sekushana ngemthanyelo kuyaliwa Hawu, ngemthanyelo. hawu. Manje la. Hayi mamvelasi. Manje la. Hawu kodwa. Hayi isikole simbande ngani manje isikole. Yo. Simthembe sikuthande ngisho. Oh, Oh. uqhubeka kanjani esikoleni Mamvelase? Kuya kahle mayazi. Uyaphaseka kodwa. Kuyaphaseka. Kuthi nje ngibuya ngathi. Kodwa kumele ngabe usujwayele bo manje yini ekukhathazayo? Ngempela. Nami into engimtshela yona hawo. Ay, Phela ama angithi ebusuku ngilala nengane so nje. Iyahlupha le ngane iyakhala. Kodwa ngiyakusiza ngaye. Hawu. Uyangisiza makaphela hawu. Hayi phela mama silo kwafika umntwana esami isikhathi asisekho. Kodwa ngempela phela Kancane balala kancane kancane kubantwana, kancane kancane iy'ngane. Hayi Hayi bo, mfana uma kumele bayeke iy'ngane zikhala banake wena. Hayi bo. Awuyaganga. nasemini phela suka khona umuntu emini, nasemini angisasithola isikhathi. Nasemini angisasithola isikhathi. Kona semini asitholi. Nix. Abuya nje umuntu emsebenzini, "Hayi, mntanami. Emoyeni abuya esikoleni, mntanami. Kodwa umntwana umntwana. Sokubona. Hey. Shuthi naye ufuna ukuncela. Hawu. Awuthami uyangilahla nawe. Oh, oh. Ngiyahlanganyela time usayida nawe naye akusenani. Yiza ma. Ngcono ba lo munye usalele. Kodwa akakhali phela. Ngcono ba lo munye usalele. Uyadlala. Babe u2. Yo. Badlala bo2. Kwakhala yedwa bakhala bo2. Banjani? Futhi kube uyahola-ke nomuntu obagadayo. Mani bazi nini ukuthi bayahlupha. Hayi bayahlupha vele. Uhlezi nje la complain. Kwangiyolunga imali angifuni ukuhlala ngawe la. Awumami. Wayengazamanga, wayengazamanga. Sokunika. Sokunika weekend eyi-one. Only weekend. Zina Friday. Hayi Saturday ukuthi balandwe. Saturday ukuthi balandwe nobaba. Hayi bombalethe. Ngenilale. Lapha nganiswabisa yazi. Bavele bangenze le mhlola abayenza la kimi. Wabani futhi ke ewani? Futhi nina nimane niyacomplaina nje ukuthi abantwana bayahlupha nina nihlezi ningekho. Nihlala nini nina nale ngane. Leso sikhashana nje sekuyolalwa. Amanye off ma. Ababuze. Yo, yo. Ababuze ngempela. Ababuze. Ngingahlezi ngila. Kuphi? Hayibo. Ngempela ngiyazwa niyacomplaina kodwa isikhathi esiningi nisuke ningekho nabo. Hayi akusuthekile manje. Ebane noflasa. Ngena. Hayi. Mhlola. Hayi. Inkinga nini? Hey, sanibona mndeni wakhosi. Mkhulu. Ngiyaphila. Hambe njani? Eish, ngiyazi mani ukuthi ukugcina kwethu akuzange kuze kuphethe kahle. Kwaba khona ukungaboni ngasolinye kepha-ke namhlanje angizange ngokubi. Ngize nje ngesihle nje nesibonakalise engibonise sona la ekhaya. Eish, isibonakaliso engiboniswe sona la ngibona ife elimnyama elizayo. Kodwa-ke lihamba nokukhanya okunesipho ngaphakathi esiphindeke nje kabili. Thunyelwa abantu bakakhoza la ekhaya. Umfana wala ekhaya. Ukuthi hayi ngathi uzoba nesipho nje impela esiphindaphindekile kabili. Yini? Wena impela. Manje awazi isichazana sasibonakaliswa. Hayi, sekuyovela ekuhambeni kwesikhathi ukuthi yini. Mhlambe ngizophinde ngibuye futhi abantu abadala bese bengibonisile ukuthi kube kuyini leyo. Kepha-ke into abangitshele yona ukuthi nje kunefe elimnyama nezimpi nje esisazoba khona kulo muzi. Washo ukuphumula kukho ekhaya. Lobumnandi nje lobukhona la, hayi, kusazophela. Yo. Hayi, kodwa indaba ezinkulu mkhulu. Kodwa-ke hhayi, nami bengisike kujika-ke nje lapho ngithunyelwa abadala. Hambe kahle. Hambe kahle. Bye bye. Ngiyathokoza. Hawu. Ake sithembe leso sipho sona esiyojabulisa. Esiyojabulisa umndeni. Uzothini ngoba uyazi ukuthi kunefu elimnyama. Kodwa kulefu leli. Mina ayikho into engiyithembayo esikuya kuthi mkhuzu. Sengizokhola ngokubona. Kunesipho Dala lo angigila nje. Khola ngokubona manje. Khathele mina. Uthi mina ngihambise la ngempela Okay. Baba nomama. Sebuyile ngamaqhinga akhe amanye. Wavela ngathi lokudla kuhlela entanyeni nje. Hayi, Ay, Thimkhulu. ife elimnyama. Bathi fuck you. Ngathi uyamkhola umngane wakhe. Hayi kodwa mama. Ife elimnyama. Ngiyakubona kwesiphi ife elimnyama. Hayi. Ake sibone ngemuva kwenzakalani. Ungathathi ukufakela ikhanda kakhulu. Wala sasithi sijabula khona mdala. Shuthi khona kusasa. Hayi sobona khona ngisho. Mkwana nawo okunye kusele bu. Mkwana. Kodwa ngicabanga ukuthi Thimkhulu uyakhuluma kanje. Hayi, angazi yazi. Wena nje mhlambe mama uqabana yini? Hayi noma angazi ukuthi ngizothini ngisho. Hayi. Angazi, angazi. Iyamangaza wena. Ungayihlezi ku-TV. Hayi. Ngiyazibona namanje ukuthi ukhuluma ngani. Oh, mhlambe wena ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani. Hawu, ngingazelaphi nje? Angazi nami ngisho. Nami ngididekile. Manje ngibonile ukuthi ubaba ngamkhola baba. Akasamtholi. Asamthembi shame. Athi bona umngane wakhe ngathi uyamthemba. Kasho ma, ngaleso sikhathi. Hey naye mama. Hayi lokuthini wena? Uyakhuluma. Ukuthi ufunani? Uletha. And njalo uma sihleli kahle uyafika. Uyafika. Akanayo. Eh wena girl. Imithi mkhulu nje. Ukhathele ufana nje. Sengisalala yazi. Hayibo, sengisalala ngazi ukuthi bani. Lona akalali lona. Akalali nje. Uzolala nini? Hayi, uyazolala ebusuku. Ushilo uDorothi ukuthi akazange alale namhlanje. Azange. Akakalali. Lona akalali mntana. Angazi ungani. Mhlawumbe ithenge iphanado. Phuzise yona. Ukuthi akhona ukulala. Cause wow, Awulali ngani? Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Saqala kancane kancane nawe sithi siya-understanda anginike injabulo ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi ntombazane ngithandile ithemba lami wena ziningi izinto ezingakhetha kuwe kuyimanje wena wedwa kimi akekho omunye awushiye soka lakho thina ke sijabule ngoba ilona lenza ukuthi ngingabazi ngisemathandweni mina. Uzamthusa. Right. Yebo, hayi. Bapha abantu. Oh, wangithusa ke nawe. Yo. Hayi ngiyabonga busy. Amaphutha akunamuntu la abantwana balele. Soshayisile. Ah, sengishayisile. Lokhu ngiyaphutha la. Bafazi bona. Hayi abakabuyi emsebenzini, omunye akakabuyi esikolweni. Angazi ngingakwenzela into yokudla. Hayi ngisutha. Athi ngiqedele la manje. Ah, angenza into yokudla uyiletha ekamerweni ne. Ukuphumula kancane. Okay, ngokulethela. Yazweni uyisela wayitshontsha inhliziyo yami. Yazweni uyisela mama uyisela. Yazweni uyisela mama uyisela. Bona ngathi ngikhethe kahle. Bona ngathi ngikhethe kahle. Bona ngathi ngikhethe kahle. Nakuwe laviye. Bona ngathi ngikhethe kahle. Bona ngathi Hayi bo, Doroth, Njani? ngiyaphila. Awukakahambi vele? Hawu ngilinde nini umyeni wenu ulele phela bengingimvusa ukuthi abheke abantwana. We, uvukile ke lo. Ewan, uvukile. Ngikhathele kanjani? Khathele. Yo, nami sengilinde. Uma vele sinaye futhi akakabuyi esikoleni. Akafiki naye. We, mina ngikhathele. Hayi, ngimokhathele shem. Ubakuphathe kanjani? Hayi, hotela benu. Hayi ningaphinde nithola abantwana. Hayi bo. Oh, ah. Hayi bayasokolisa shem. Inyawo zami lezi. Hayi bayahlupha. Ngivukile-ke ewami loyo. Hayi. Lala 2 minutes, uthanda ukulala mara nje lala 2 minutes uyavuka. 2 minutes uyavuka. As long angakhali. Anandaba nakho. Lethi njalo uyazi ukuthi abantwana Ngiyizwa nje. Kusebenzekile kodwa ne. Hayi kusebenzekile shem. Hayi umntana uphumule. Hey, wacala. Ukhala amazi loyo akana nix. Mhlawumbe. Uthi ucethe ukuvuka ngiyasho. Yho. Nawe. Sanibona. Sanibona. Njani? Siyaphila. Hayi nawe angishiya namhlanje. Angikubonanga nje mina. Bengikulandela yazi. Hawu. Baby baby. Hayi mina ngicela ukuhamba ke manje. Isikhathi siyangishaya nami. Sahamba. Ngoba sengilinde nini ukuthi nifike. Angazi uba nongiphelezela yini namhlanje. Okay. Hayi. Uzaphelezela uDorothy. Why? Hayi bengifuna ukudlula kubaba noma ngiphelezele. Ngiphelezele. Ake ngiphumule ngibuye emsebenzini. Hawu. Angikhathalanga. Okay, akunankinga Ngisale kahle ke sengizanibona kusasa ke. Hayi. Bye. Bye bye. Bye bye. Kusasa ke. Okay, bye bye. Angikhathalanga. Ahambe bhuti Mthoko. Hayi ngiyabuya ne. Sale kahle ke. Ngiyabuya. Hawu manje wena. Hayi, libonile kokuqala kuwe. Hayibo. Hayi. Hayi, lingiphathi kahle. Hayi. Hawu. Ah ah. Uza emzini wabantu. Hayibo, Ugqoke kanje kanje. nje. Naye lo ngizamphelezela. Oh, why today? Akhethe na ukumphelezela. Ngibafake iroke nje. Ungahleki. Hayi nawe. Ungahleki. Hawu. Ungahleki. Mhlambe sicabange lapha phambili but hayi akekho njalo uDorothy yazi. Akekho Asazi. njalo. Kuthi nawe nje awu since vele ungamthandisisi so. Ah, okay. Benzosho njalo Kate. Fine. Hayi, Ma, nawe. uzathi asingasho. Hayi mangela. Ah, angeke ukuthi la endlini yazi kunendoda azofaka iroke nje. Lapho vele ngivumelana nawe. Hawu. Why vele? Kodwa ke umngani wami hayi Okay. akekho njalo. Sabe sesibathathu la endlini abamakoti. Ini? Hey, Ini? ngiyatshela sabe sesithembini nomngane wakho uma ngabe uyawuvula amehlo. Hayi nawe. Okay. Awucabangi kodwa. Hayi bahambe. Fuck. Dorothy. Dorothy. Cove kancane. Usaqedile ngale? Ngicedile mara bengisabazi isitofu. Uyangibiza. Hayi kona ngikubiza. Right. Angibali. Yini wangabambeka nje kwenze njani? Hayi bengifuna ukuncoma ukuthi ngiyayithanda indlela osebenza ngayo. Yonke into oyenza la ekhaya ngiyayithanda. Hayi ngiyabonga ngokusiza nje. Kusiza bakona kho amakhosikazi akho mangabadala abantu bahlezi babhizi. So nje nami la ngisiza khona kukho kuthini. And okunye bengicabanga ukuthi since usebenza kanzima manje umesele kanje. Cabanga ukuthi bengikhiphe kusasa uma ngekho busy. Hayibo, ngiyasebenza kusasa phela. Abantwana laba nobani? Khona umkhipha ngabangawaphi manje? Yebo ngithukusa uthini vele? Hayi bakhona mama bazobagada ngoba phela fanele babuye bagade iy'ngane zabantu. So wena nje ungasho ukuthi ubatshela bake bathi uku-office kancane. Ngeke phela ukuthi njalo babe off bona sizogada iy'ngane zabo futhi noma be off hhayi kanti bedlani iphathe kubo mama nabo. So wena kusasa nje uzobatshela ukuthi unebanga. Then mina bavele bazi ukuthi balalela yonke into engishoyo nangijump bayajumpa. Uzobatshela ukuthi khona okuphuthumayo emsebenzini khona ongekho bese ingamngenela. Ya, hayi ngiyakuzwa manje ke uthi ungikhiphela kuphi? Hayi noma ngaba nje yazi bengifisa nje sibe nesikhathi weekend away nje. Hayi, alright. Ubatshela ngiyasebenzela ngapha koThekwini lapha. Hayibo, so you mean seThekwini? Hayi siThekwini. Ngiyabona manje ukuthi ha ngikaze since lokulandela ngikaze ngibone nje nandoda ukuthi hayi. Hey. Ngiyabona ngiyazi ukuthi awubona muntu kuleli sithwathwa ngiyazi. Sekuleluleni. Hayibo ayikho le nto. Okay, singahamba. Hayi sambe. Shuthi mina ngithenga ithikithi lebhasi ngihambe kuqala khona bangazokusola lutho yena. Wena uzolandela Friday mina ngizohamba ngoLwesine. Nkosi yami bantu. Hayi okay ngiyakuzwa. Uthole grey one nje. I can't wait sure. Kodwa ke bangatholi nje amakhosikazi wakho ngoba hey inkinga. Hayi ngiyabathola khululeka hawu laba ongakuthathi since nginey'ngane nje into esemqondweni wami nje iy'ngane. Abakucabangeli ukuthi kumele udle. Kumele uphakele indoda iyaphakela. Sekusogwadule. Hayi ngaqhubeka ngafuna Okay, ukuphazamisa. thina base ke. Ngiyabonga ke. Sibona abahambayo. Sithi siya-understand anginike injabulo ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi intombazane thandile ithemba lami we ziningi izinto ezingakhetha kuye kuyimanje wena wedwa kimi akekho omunye awushile soka lakho thina ke sijabule ngoba ilona lenza ukuthi ngingabaze ngisemathandweni mina ngikhethile ngisemathandweni mina ngikhethile yeah ngikhethile mina. Wangitshela ukuthi wayengikuthanda, ngiqala ukukubona uqine kamnandi, yazi wavele wangichaza, angisayiphathe amehlo yisitha. Aze kwamnandi. Aze kwamnandi. It's good, it's nice. Asadla thina madoda kwakho. Lalela-ke, sengibhakishile mina, uzolandela kusasa yezo. Uzolandela kusasa, sengibhakishile mina. Shoda nje, elandela imoto laphayana, uzolandela kusasa yezo. Umvelase. Umvelase. Baba. Uvele ngapha. Hawu baba. Waphathwa ngemgodlane yakho? Oh, ish, yase kusengena ikholi la mfethu. Futhi mala eThekwini ngomsebenzi ngamukela omunye umngane wami lapha. Thekwini. Khona e private hospital lapha umntaka mamfonela. Phuthuma yena nje. Hey bo. Manje awusasitsheli sovele uyaphekha nje. Hawu, Sokwenziwa njalo la. umsebenzi nje mama. Bamkwena. Hayi. Yini manje? Ah ah. Uzobona yami. Ah ah ah. ah. Mamkwena. Akozongizwisa ke nangu uyahamba. Ubani na leyo mngane wakho? Umngane wami uSibusiso le. Angikaze ngakuzwa nje ukhuluma ngoSibusiso. Hawu, waseThekwini. Ayibo, ayibo, ayibo. Manje khwamba. Yini kwenzakalani? Yangiqala ukusha. Indlela la mngane. Kodwa Indlela yani? Indlela vele. Oh, Ngoba mina umngane wami, ngithola ikholi le kumngane wami. Lo esasifunda naye le, lo dokotela naye. Hayibo baba, Ngithola hayibo, ikholi hayibo, hayibo, ukuthi hayibo. ngimbambe Hayibo baba. Eh, umngane wami. Angikhumbuli ukuthi esibhedlela mina nawe sisebenza esibhedlela esi-1. Angikhumbuli ukuthi kune drip njani njani. Yini manje? Hayi, khosikazi. Phela bethi ezinye izinto dinga ungalo utshela abafazi, sidinga uqale. Hawu siyini thina vele? Lokho nje akukho. Khosikazi into enomsebenzi. Hayi. Into enomsebenzi. Badinga Mamvelasi, ukuthi ngizongireportela. Mamvelasi, bowazi nawe. Hayi bo mina ngibone ngimgodlane. Uzofethe yabona ikude eThekwini ne. Ikude ukudrive uye eThekwini ne. Nje umngane wakho uzeza kusasa. Ishift yami iyaqala ngo-6. Ishift iyaqala ngo-6 ngize kusasa kanjani? Hayi bo Mthuli. Hayi bo. Angaze kana ngikholwa ke. Kana ngicabangelane kodwa ngihlezi nginani la. Hayi madoda. Sebenza umsebenzi. Sawufuna sawuthola. Sasukela belungu bahle labephuzela amatiya sabagaxa ama CV. Njani ngomqondo? Hamba. Mina isikhwele. Ey cha. Waza wena. Hayi hayi hayi. Waza la. Ey nina. Ningekhwele zenu. Uba yini nazo? Mamvelasi, kahle kahle yini la kwenzakalani? Yabona la. Yabona. Hayi. Ngiyakutshela. Kukhona into Into eshintshile manje. Especially nowadays angazi ukuthi yini. Uyangicasula nje. Mamvelasi. Mamvelasi. Mkweli. Sowuqedile? Eh, sengiyaqeda ngeza manje. Alright. Hayibo. Unendlela yini? Siyahamba nawe. Ngiyacabanga ukuthi since ever si off namhlanje, angithi? Yes, oh. So asihambe siye kumama. Siyobona umama nobaba. Nabantwana futhi wakhumbula, angithi, since sishiya abantwana lesi sikhathi uDorothy akekho. I-must use namhlanje. Yeah, it's a must because aziyenzi lutho mos la ekhaya. Uhleli vele nawe la. Ah, yazi noma Asenzi lutho, Ah, ah, baba. sasambe. Nomsebenzi Asifune omningi ma-excuse. Nomsebenzi omningi. Sesibatshelile Omnike ukuthi siza. Hayibo. Ah, bengisarelaxile, ngisabuka iy'ndaba la kodwa kunabantu abahambayo manje bese hayi, so ngizoye ngababona malana ngiyahamba mina, ngihlezi ngiya njalo ngiba emsebenzini ngidlula kubo. Kusho ukuthi uzosilanda-ke, sizoyihambela thina. Ngizomlanda. Ngivela sithi ngithathe ibhegi lami. Thatha ibhegi. Bye, yes. Mina njalo sobhizi, sobhizi. Ah, nkosikazi, umsebenzi sasukela abelungu behlala. Asambe kanje. Okay. Ngiyahamba. Bye bye. Yo. Angiyasheza. Bye. Hey mama. Lalela. Baqeda kuhamba manje, wenzani lapha? Shiya indaba yokupheka, so order buye. Baqeda kuhamba manje, asinasikhathi, bathe balanda intambama. Khohla ukuklina. Uzongagezanga unjalo. Hawu. Geza gezani. Kanti yakubhithi contest ukuzola. Woza. Alright, ungcolile. Woza mama, come on. Zongitshela kulindile ke. Bye bye. Yazi wena uyisela, wayitshontsha inhliziyo yami. Yazi wena uyisela mama, yazi wena uyisela mama, bona ngathi ngiphethe 5 minutes usuka lapho kuya 2 minutes. Yeah. Mama uzongijaha kangaka? Hayibo. Lona uyiplayer, awukaze wagive up, bewulokhu ngithanda, bengirapela bethi ngiyisoka lamanyala, ungibambe ngisephutheni but still ubungixolela, bengikhulume kabi bese ubuye uzongixoxela wena ngaba Kwanza, yabona wena. Ngizomini. Sizohlala. Ngiyahamba. Yeah? Usaphinda. Hawu, phinda beze babuye lapho. Ntambama, bona isikhathi sengo-12. Sibuye. Bone ngathi ngikhethe kahle, bone ngathi ngikhethe kahle la kuwe laviye. Bone ngathi ngikhethe kahle, bone ngathi ngikhethe kahle. Iyangicaka yazi le nto wena mntanasi. Into yani manje? Nalo mthoko. Hayi, angizwisisi ukuthi ke kahle kahle kwenzakalani ngaye. Utense like kulamalanga. Ukhona oku-off ngaye. Ushintshile kakhulu futhi. Okukhona yazi khona nesithathu zayo. Hey, ayitshela. Yebo, awu. Sekabhizi umsebenzi this, umsebenzi Uhlezi that. njalo nabhizi akasanesikhathi sethu. Ngiyahamba. Even if si off, hayibo. Hayi, Mthoko uze nenye this time, shame ushintshile loku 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 loku. Hayi nje. Mhlambe kukhona omunye. Asazi. Soze kanjani? Hello, hi. Oh, ubheke lana. Ubheke la. Ngizolanda isitulo. Siyabonga sizana. Gcine nini ukumbona uMthoko? Mama, ngigcine ekuseni. Oh, Angingamboni mina namhlanje uMthoko. Akangenanga emsebenzini. Angazi. Yini? Ntombi yini? Yini? Hayibo. Ah, Yini vele vele uDorothy? Yini ngayo? Angazi. Angazi kahle. Angazi. Angazi. Uboshile if akekho right. Angangena. Hawu. Oh, mhlambe uzomphelezela. Yini Ntombi? Yini, uright sis? Hayi, ngiright yo. Ngiright. Usho? Awushongo yini ukuthi awukho right ungezi namhlanje emsebenzini? Hayi, ngiright, khululeka mamkwena. Ngathi umithi nje. Hayi, Mamvelasi. Hey. Hawu Mamvelasi nawe. Okay. Okay, ngiyakutshela. Wena ke udokotela kuba ubona kahle nami. Kodwa kanjani cause akazange mina angitshele ukuthi une boyfriend okanjani? Hayi, Mamvelasi ayikho lento okhuluma. Ngiyakutshela umithi. Hayibo, ayikho. Hey. Hayi, kodwa ke ungakhuluma ke wemamvelasi. Cause phela mina ngisebenza ngama patient, so ngiyazi umuntu ogulayo, so wena mawuthi right. Bafazi. Phela wena mawuthi right. Sekayajola. Sekayajola. Kanjani mina ngumngani wakhe angazange nje angitshele ukuthi usasakanomi. Awukaze umbone these days uhappy. Uyaglowa nokuglowa. Hey, akasafani sekuqaleni. Akeke nginishiye ngoba manje senimkhulumela izinto ezingekho. Ubani, Ubani? Uguy. Akekho Mamvelasi. Akekho. Hey, ukhona and khona la. Uzomitha, okay, umitha kanjani ukuthi akana Angikhomithi Uphi uguy? Okay, ngicela unishiya shame. Mbone. Ngisayobheka abantu, ngisayobheka abantwana. Ayaya, chithe kahle bo. Mbone. Uyaglowa nje nokuglowa. Umithi kodwa ngiyakutshela. Nawe. Kodwa ke sizothini? Kuzomele vele ukuthi umngani wami abe happy naye cause since nje mina ngazange ngize ngimbone. Ah, mara yena uyadeserve ukuthanda shame. Abe happy. Yeah. Hayi shame and uhappy. Kahle ngiyabona. Sekagaina ne-weight. Sekayithokuthi. Amamvelasi nawe. Yo, Thule ke. awuthula vele cause vele awu nawe hey. Ukhuluma into engekho nje. Sengithulile. Thula. Gcina wenze njani ke nge-assignment yakho? Hayi. Ngigcine ngiyenzile yazi. Ngingasearcha ngithola izinto lezo ngabhala. Ngiqeda. Akunankinga. Uyaphila kodwa baba? Hayi, siyaphila. Ngabe siyamsukela. Hayi, kuze ngikhumbule nje, ngibeze nje ukuthi ngikhumbule nje. Hayibo. Yini ukuncela? Abafuna ukuncesa aguge kodwa phela ungazusho baba. Hawu. Ngoba uyakhumbula ukuthi yonke into yathi mama, mama. Hawu, yazi uyangimangaza mina. Hayi, Mina ngangithi mhlawumbe yileyo nhlobo le. Ah. Indoda ngeke izonsimpe la. Masukela mntanami. Angaba namakhosikazi angaka. Ubaba. Ungabazi bayafihla phela labo bloody fool. Hayi ngifana number 3 ngifana number 4. Laba Sazofana number 3 ngifana number 4 thula uzobona. uveze ekugcineni nagila umkhuba. Awubheka isikhwele. Hayi ngiyadlala khumbulozana yazi. Ubani baba? Mhlawumbe khona ukhona vele. Hayi akekho. Okay. Baba into engibizele yona kahle kahle la. Yini? Sekwenze njani? Ukuthi hayi khona umuzi engimthengele wona. Hayi bo. Hayibo ngempela mfana. Khona umuzi Ngothi engimthengele. uyadlala wena. Hawu, Sekuqedwe yonke into sekushoda nje move in kufakwe ifurniture. i-surprise engaka baba. Ah, ngifuna usurprise nonke. Angithi lethiwa ngimbize nonke. Oh wena, Hayi bo. oh wena mavela Hawu yazi sibukwazele na. hawu ngajabula. Hawu awusebenzile. Hawu. Sawubona sawubona. Hawu. Wasabonge. Usebenzile. Mfana kamama. Hawu. Siyabonga. Hawu. Mawukuthi uqinisile ngempela. Hawu kwakudlala. Ene mkhulu mkhulu impela mkhulu. Kodwa mfana wami ngabe usandisele loyana wabamkhulu okuncane. Ah mama kuyadinga ukuthi Ama-memory wethanda. Hawu yazi. Shintsha environment mama levels. Oh. Levels. So ngisahlala manje endlini. Wafanele siphile ngesimanje manje. Sihlala ku-mansion, i-mansion. Manje lo wami usesowenze njani-ke baba? Ah mhlawumbe Phela ngaqashisa lo kuwo. uqashise phela ngawo. Eyi, Kuba amasentinyana ukuthi ngithole lo. Uthi uyaqashisa uqashisa umthakathi ezinto zakhe la. Hayi. Hayi okunye mama okunye hayi ngizomzamela ikarichi nyana ngikhathele lo ngigibela amateksi. Ngiyajabula. Siyabulawa la. Hayibo. Hayi ngikhulise kahle mama ngiyakubonga. Ah. Hayi. Yazi bayabala abantwana abenza nje. Hayi kuthiwa ukuzala ukwenze lula. Hawu ngempela. Bonga sengiqedile ngabafazi. Sawusokhulile ke bo. Hayi ngibonga. Oh, siyabonga Hawu. ndodana. Hayi khulu ningikhulise. Awusawuthanda umakhohlisa sowukhulile ngempela. Izibafo. Ngidayisa. Hayi, awu. Basi ke hayi. Ukubonga impela lo mama ngiyabonga kakhulu. Oh, sijabulile kakhulu ndodana. Bafazi bami. Siyabonga. Bafazi bami. Mvelasi. Mkwena. Hayi laba laba badlala indima enkulu empilweni yami baba la. La ngikhona ngapha. Hey ngiyabona nje seguga le nkonzo la eduze kwami bengafaka. Hey ngibuya nodaka la. Oh, usho wena uthi heke baba ngalesi sikhathi ubusy, ungena uphuma, ungena uphuma. Bo busy vele ngayo. Ngathi ekusasa ukuthi uzoba abafazi. I-surprise yakho ke hayi. Iyona kodwa thina ishiye thina nyenyembuzo. Hayibo. Hayi surprise kuwo wonke umuntu angithi. Asababongela. Sasenzele okukhulu siyabonga. Akukho okudlula lokhu ndodana. Ngathi nabanye bangafunda kanje. Hayi wena ufuna Ukuthi umzali bangabe esaphila kufanele umnakekele. Ubonga peace. Yeah. Hayi wona boxing Into uyifunde kusakhona abazali ofundisa ukuthi mangabe bengasekho khona ukuwumela. Lokho okwenzile. Angiquza umala wethu athi hayi noma lo kumele. Hayi. Yonke Hayi, into wenza uma uma. Uma hayi. Hawu, kodwa phela bengifaka isikole esihle. No, ungamlali. Buka manje umele. Hawu, into enhle le. Fundile kancane kancane hayi nabafazi bami bangiphethe kahle abahluki. Ile yami le besiyibambele seyiphelile. Kuhle manje. Sekuhlanganwa ngami. Usihlepha havini lapha buthi nje nginxile nje. Ngifuna lo, Oh, hawu. bath salt lezi zinto. Ungagcina ubona ku TV lezi zinto lezi. Hayibo. Hawu nkosikazi. Ngicela ngiba Namhlanje yimi nawe ke, yezwa. selayo. Eh, Hayi uwe naye. kuyosho ukuthi uqhamazela ubackline. Hayibo. Hayibo. Hayi baba. Hawu. Hayi angazi ke mina ngoba phela mami Hawu. nesikhathi sabazulu. Hawu, ngizothi abe sengifile phela uqhamazela indishi. Ake uzwe ke mama yabona manje le baba le umama isho ukuthi sesikhathi sabazukulu noma Isikhathi sabazukulu bami manje mina. Uyezwa? Ngilibambile idombolo, ngiyakutshela. Hayi nami ngizokube nesikhathi nabafazi bami akade naba naso isikhathi baba nina. Ha. Yo more than 40 years phela. Hayi, sidonsile phela. Oh, wow. Nawe ngathi ungaba kanjalo. Hey. Hayi phela bangibambe kanje. Mdlala. Ngangcono bakuwena ubambe kanje, kungabi bona babambe wena kanje. Hayi mdlala. Mina nje sengijahela abazukulu bami kunganginandaba nakho. Ha ha. Sizoshiya kanjani yo? Sizobhoreka phela Hayi, abambe. Ubhoreka kanjani iba ngayo? Umsindo. Hayi sibavakashela. Yonke abantu. U3 nje siba umsindo sodwa la. Bangumsindo lapha ekamereni, bangumsindo kwelinye ikamelo. Kuyafana labantwana nasikhathi sabo banakodoroti. Manje nithi njengoba nesizungu kuphi? Ubatshele mama. Ngoba banakodoroti abantwana. So it's better mabakhuliswa Abasibuya ngithi sinabo. Hey, Kodwa sizothini ke okwabantwana. Aniphake lapha mama. Awu bazanivakashela. Aniphake lapha balambeka abantu abadala. Senza njalo baba. Akusinto ongibizele yona le lalela ngifuna ukutshela ukuthi ngikhulelwe. Mfethu baze babuye. Ngifuna ukutshela ukuthi ngikhulelwe, uyangizwa ngithini? Ngifuna ukutshela ukuthi ngikhulelwe. Wamezelana. Ukhulelwe? Eh, ngikhulelwe. Hayi uyagula wena. Ungathi ngiyagula. Uthi ngiyagula manje? Uzothi manje abafazi bami ukhulelwa kanjani ungazi uthule. Angazi nami kwenza kanjani. Angazi. Uthi uyaprevent nje. Uyagula wena, uyagula wena. Angiguli. Ngiqhatha nabafazi bami. Manje mina ngenze njani? Hey, sikhiphe leso sisi leso, sikhiphe. Ngisikhiphe. Sikhiphe, uzoqhatha nabafazi bami. Ngisikhipe. Khipha isisu. Sanibona. Sathi sawubona. Isisu Isisu sisenjani? Khuluma. Doko. Kwenzakalani? Lutho. Manje isisu esikhiphayo kwenzakalani? Akwenzakali lutho ukuthi ngisho. Khuluma Doko, kwenzakalani? Baba, Kwenzakalani? Kumele siyiphinde manje. hawu, kwenzakalani? Kwenzakalani? Isiphi isisu esikhishwayo? Sikhishwa uma kwenze njani sisi? Khuluma. Thoko. Ubona ukhuluma Masenze ngesisi. isilima. Ubona ukhuluma ngesisi lana. Sisi, Doko, Kwenzakalani? kwenzakalani? Uzakhuluma kodwa? Yo. Kwenzakalani? Kumele siyiphinde futhi. Khuluma, kwenzakalani waluma amalimi manje? Kwenzakalani? Kwenzakalani? Sohlala ushaye i-four wena nomuntu wethu. Sengiclose. Sengiclose kula malanga. Ah, basikhuluma nge-increase. Ngikhuluma ngani increase uma uthi sisu i-increase leyo Increase. ngasenza isilima mthoko ngalinge nje mina ongiyayisi. Khuluma. Yazi ngifike kahle. Ngicela Awukahle, bese uhamba. Akothule Mthoko. Akothule Mthoko ngithi ahlule khona. Uthule, uhlulekile ukukhuluma. Khuluma Doro, uthule. Uyaphuthuma. Akothule. Doro, khuluma. Ngikhulelwe. Hey, angasho. Hayibo. Ukhulele ini sisi umntana ba? Umntana wendoda yini? Doro. Wena. Hey. Mthoko. Mthoko. Ula, hayibo. Gijimisa ukuphelezela udokoti kanti uyazi. Kanti uyazi ukuthi niyenzani Hey! mina? Ah, Uthule. Qoqo ekhaya. Sathokoza. Mkhulu. Sengishiya nabantwana ngaphandle. Badlala bodwa. Ubhizi wena, ususale uzogada ingane zethu, ushiye ingane yami ngaphandle. Uyobheka mina nendoda yethu. Uyibheke emehlweni. Ngibona kumnyama ke lo bebekade ngibusho ukuthi ibiyeza. Nali ife limnyama. Ife limnyama. Ife limnyama leli. Mnyama. Uthule. Ngiphethe isifo sala ekhaya esingamawele. Amawe. Amawele. Mthoko. Njalo. Awungijwayela kabi wena. Wena ungijwayela kabi. Ngokususa uzothatha indoda yami. Hayibo. Wena ungijwayela. Efana umoya. Ah, asehlisa umoya kanjani? Yes, Efana umoya. ungijwayela. Sehlisa umoya kanjani lento oyenzayo? Mama, siyasho. Phuma. Nawe mfowethu Even yani, ukuthi even ungawafiki lamawele lawo ngoba qhamuka kubantu abadala. Amawele. Ngoke wabafika nje. Ngicela uphumele. Phuma. Uthalisile. Uphume nawe. Ezakho. Ngicela uphume wena. Ungijwayela kabi wena. Hamba. Mina. Hamba. Kwami. Ngicela uhambe. Endlini yami. Ngicela uhambe. Phuma. Hambe kahle mlandele. Hamba. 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 Phelezana. Hamba. Mphelezana. Kwami. Siyabonga baba. Siyabonga.